Nomisimo Smanzo Joselinda Veshisaya Nomisimo Smanzo Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathanda umculo maskandi kule channel ke ekulethela zonke indaba ngokuhlukahlukana kwazo ke bangene bagasela lapha ke okhosini ke abaculi bamaskandi ke aphambili lapha ke inake ulimit ke umfukwana la ehamba naye lapha ke uGantsheni ke yakhula sophongolo besho ngempela ukuthi ke lapha kulomcimbi ke abaya kuona ke bayomela ke ngempela kona amabhinqa nation bezinga ukubukela bengize nazo nansi ke ivideo bese okhosini siyabonga lapha kuphuna lapha kumekho umsakazo ukhozi obengela uGantsheni ngidabuka lapho uphongolo intombane kwaNkundla ngomculo kaMaskandi ke bayangazi abaningi amahedi kodwa namhlanje asingagxili lapho inkulu indaba ulingabi lapha eDandi Beklifit so besikhona na kanjani kuDandi July siuMaskandi sikuphoshuni kaMaskandi uMaskandi against amanye ama-genre engingawazike ngizobe ngawazi ngeSaturday ngoba sebesibhizi kakhulu sobesilwa siuMaskandi siyomela uMaskandi lapha abantu abaphume ngomningi bezoseseka Bezwakala madoda kuhle ngempela limit ifana labingelela abalaleli ngaphambi kokuba ngibingelele awuvume uthi mfana wepiano uthwele kanzima mfana wepiano uthwele mfana wepiano wenu uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima ngidandi July uthwele kanzima uthwele kanzima mfana wepiano yazi uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima ngidandi July uthwele kanzima mfana wepiano uthwele kanzima Angibingelele Khathide Ngobe ngibingelele nakumkhaya lapha ngibingelele nje nakubaphathi bonke bestage bese ngiphinda ngibingelela nakumakhosi onke esizwe ngokuhlukahlukana kwawo ngibingelele nje kumakhosi ngokuhlukana kwegodi bese ngiphinda ngibingelela nakumongameli osiphethe siSouth Africa ngithi nje ngibingelele lo bingelelayo ulimit umfana kana laphansi kula senkandla la ngisuka khona kwesikanqamalala isigodi mfowethu kuyezwakala we limit nakuthi ababhasopa abafana bamapiano vele kuzobe eboshene lezi amapiano lapha na uMaskandi mhlambe ningathini nje yini enikabe ngayo njengabaculi bakaMaskandi impela angazi umfana olalela ipiano ukuthi ngempela uqondeni ngalo leyasuku leDandi July impela nami obani Youngstown ngiyobe ngingabazi ngalolo suku ngiyobe ngazi uGantsheni ngiyobe ngazi igcoka ngiyobe ngazi nje into ephathelene noMaskandi kuphela no daliwa ngabaqimba mabe performa lapha masekushisa thina akasiqimbi phela siperforma naze ngubo zethu impela yo madoda so ngamanye amazwi nalo nje uvalo nakancane lutho angeke ngibe nalo uvalo ngomuntu ocula ipiano impela ngeke ngunguzulu impela kunjalo Katsheni awusiyele ukuthi yini ungayithembisa umuntu ozobe lapha yana ngalela la ngothi nje akasume ekhaya geza agqoke ahamba phuthuma uyibukela lapha kweDandi July uthi yini zoni baphatheleni into emnandi kakhulu ukuthi ngenwa mahala amabhinqa kithi ngiyawazi mangenwa mahala awalenzi iphutha amathikithi akhokhelwayo ilawa ama-VIP ngoba VIP ibe 800 rand bese ukuthi i-VVIP ibe 1300 kulula nje abantu abaphume ngomningi bezoseseka ngizoshaya ama-hit ngizoqhulula ama-hit ngizongena nge-hit sidlale hit size siphume ngehit kube kumnandi kakhulu kophathele nebhodlela akulindeka nje ngakanje ngizobe ngidiphethe ngizwile futhi la uthi amathiti asiyaphela bafowethu ningathini ukukhuthaza abantu ukuthi bawathole umuntu ashesha sukume la we-VIP ayaphela impela manje indaba ezinhle kakhulu lezo for umcimbi ngicela ukuthi abantu bephume ngomningi njengamanje kungabe ukuthi bogcina belate ngendlela ethi abasezi ukwathola amathikiti ku general ngenomali futhi aphelayo lama VIP so ngicela besukume beyothenga amathikiti ama VIP abafuna ukuhlala ngapha ngokuyicuphuthwana mangabe sephelele vele kodwa phela uyocupha umuntu khona lapha lapho kuqabeni usiyovele ngene khona ngani mawufuna ukuba yila abantu ekuthiwa izicukuthwane cha impela ngakusho ukuthi phuthuma impela kunjalo mhlambe lokuvala nje ngathini ngaphambi kokuba nje sivale engingakusho ukuthi njengoba sila sizonxusa kahle kahle ukuthi umuntu ofisa uya khona kuDandi July noma osezwile ngayo akangaphuthi ngoba kuzobe kulikhulu kakhulu kuzobe khona uGantsheni uzobe khona limit ulimit uzobe ufuseka ngempela manje uGantsheni uzobe lapha ezamzukwana
Yeah. ukuthi yimi umalume kube kulikhulu Kunjalo, kakhulu kunjalo. impela ipiano ngazi izobe lithini Yaliwa. kakhulu abantu aphuma bekuseseke kunjalo Yes. bafethu siyabonga kakhulu sinifisela kuhle kodwa sengathi konke ngahamba kahle ngamalungiselelo iyobonana khona ke lapha ke eDandi kuyiDandi July experience ngawo